Amagosa ezemfundo kwiphondo laKwaZulu-Natal azakudibana nenqununu eziphuma kwizikolo ezingenayo nomfundo omnye ophumelele ibanga lematriki. Kule ntlanganiso kuza kuthathwa isigqibo sokuba abafundi bematriki basiwe kwezinye izikolo kusini na. Izikolo ezimbini kwezintathu bezinabafundi ababini kuphela ngelixa esinye besinabafundi abalithoba abachophela iimviwo zika-grade 12 kulo nyaka uphelileyo. Lapha kusemahlokohloko secondary school endaweni yaseNgubevu, eMsinga, ekuyindawo yasemakhaya ekhungethwe ububha. Ezokuxhumana ngobuxhakaxhaka azisebenzi kahle nokwenza kube nzima ukuxhumana. Lesikolo singesinye kwezintathu kulesifundazwe ekungaphasanga ngisho umfundi oyedwa. Lesikolo sifundisa izifundo eziyisikhombisa kumatikuletsheni, kanti besinabafundi ababili abebefundiswa othisha abane kumatikuletsheni. Usinenhlanhla Tshali oneminyaka engu-21 ube ngumfundi kamatikuletsheni lapha. Kwesinye isikhathi othisha sibi nabo, kwezinye izifundo nje sibi nabo, nalabo othisha ade sinabo kubuthothi kwesinye isikhathi sisele asifundile thina okunye ngoba masifika eMsinga sithola ukuthi izingane seziphambili thina khona singakwazi. Abafundi balesi sikole nalabo ababefunda phambilini banembono ehlukene ngalesikole. Ngiyabona ukuthi ikusasa lami ukuthi ngiyaqhubeka nokufunda emahlokohloko angeke lize liqhakaze. Isinqumo ngekusasa lalezi zikole ezingenzanga kahle kulindeleke ukuthi sikhishwe maduze. Ukuvalwa kwesikole akulandeli imiphumela yakamatikuletsheni. Iningi izikole sizivalayo izikole ezisuke zisemakhaya. La uthola ukuthi i-enrollment yesikole yehle kakhulu ngoba abantu bayafuduka emakhaya beyindaweni zasemalokishini nasemadolobheni. Abanye abazali abangathandanga ukuqoshwa bathe ungenzi kahle kwesikole kungenxa yemibango yezikhundla ngaphakathi esikoleni. Londi Khadebe, SABC News, eMsinga.